bahla besifazane bahle kodwa owesifazane osaba uJehova uyena ke oqualifyayo. Oh yes. Kunokuhlala nento enhle engenandaba noNkulunkulu. Yeyizwa into engishoyo. Ngoba nje lo nto izolimaza ingcebo ebekwe kuwe njengendoda. Uzodliswa into engadliki. Idla ngoba sengidlile. Into yizwa loo nto. Uthatha umuntu wesifazane oxoxa nenyoka, ophendukezela ukusho kaNkulunkulu. Ngoba inyoka mayize kumuntu wesifazane isuke uzophendukezela imfundiso zasenkosini. Umuswa kanjani? Umuswa ngokuthi aqhakambise kakhulu ukuthi 50-50. Yabona imfundiso zenyoka. Abanamizi nje bangikhuluma nawe. Abanamizi bebahle benjalo. Wathathwa ama-hips. Lithi iBhayibheli angakubambi nangenkophe zakhe. Ubasophe inkophe zakhe. Mangithi inkophe ngisho amehlo. Angakuthwebuli uzizwe sewufuna ukumbona njalo kanti usekuthwebulile. Nge-telepathy. Ube ne-feeling anayo ngawe. You must be very careful. And kudestroyeke ifa likaNkulunkulu elideposithwe kuwe njengendoda. Ufe njengenja. Umuntu wesifazane une-potential yokwenza uhlangane noNkulunkulu futhi akudilize lapho akuhlanisa noSathane. She can make you or break you into pieces. Mawukhula kwezikamoya, musuhamba wedwa, musukhuphuka nayo ngoba uzokudonsa. Angimshiyi nje lo wami, angimshiyi mangikhuphuse. Ngimnika ama-websites azongena kuwo. Ngithi ngena kule website, hey, i-rich. Ayi sengidlile nami. Kube mina ngithi yidla ngoba sengidlile. Manje after 32 years kuthulekile kumnandi ekhaya. Into engasenzeki lezi insuku. Yabo? Because ngi-apply iphilosophy yeBhayibheli yokuthi umfazi ungumzimba. Manje angikwazi ukuthi emzimbeni wami, hey sengina 32 years nginalo mlenze. Hey umuntu usebekezela. No. So my wife to me akazona icathulo. Akayona iproperty. Uyi-partner. So once you have that philosophy yasezulwini uzobona imanga miracle. Yonke into yakho izoba i-miracle. Yonke. Glory to Jesus. Yonke into yakho izoba i-miracle. And now umuntu wesifazane was made to help. Asho to help. To complete. Asho to complete. Yes. And to nature. Ingakho bene-breast, there must be nature. Indoda ngaphandle kwezwi ayikho. Ibhlukwe kuphela nentshebe. Indoda ebuka izitori kuphela ku-TV engalifuni izwi, hayi ingozi. The steps of a righteous man are ordered by the Lord. Bonke abahola umoya, they are sons of God. Ngoba umuntu wesilisa uyisilwane. Uyisilwane ehamba ebusuku. So umoya ingcweleke nezwi kaNkulunkulu liyafika limthembe lifake meekness. Uthi uJesu a meek and lowly in heart. I-meekness ayisho i-weakness. Ayakuhlangana. Isho ukuthi uyakwazi ukuthi uyinhloko kodwa ukwazi ukuseva your feelings. Amen. Uthi uyinhloko kodwa ukwazi ukusiza umkakho uma ube egatsha umsebenzi. Ngoba akasona isisebenzi sakho, umsizi wakho. Uyoba umuntu osizayo ke ufika usebenza abesethi ngiyakubamba kuphi. Kusho ngamanye amazwi ufuna abe indoda ephekayo. Uyayibona ndaba? Ebese efika kumfazi azothi ngingasiza. Kodwa ke because izwi lenkosi lithi ofumene umfazi ufumene into enjani? Waphinde wafumana ini futhi? Yes. By that grace ke bayapheka manje. I've never seen my wife cooking. I've always seen God's favor cooking for me. What attracts your attention will govern your life. Check what attracts your 100% attention.